Malikhethe igumgedlela inkosi enkulu Bombela isitimela samambondo ubaba mkhulu Phakade Ame. Liphatheka kabi igumgedlela uma libona abantu abafuna phela ukutrenda, abafuna nalento ekuthiwa i-content. Bekhohlisa abantu, bekhohlisa nabantwana abancane abalandela uTikTok. Laba abantu abanganalo ulwazi, nabangaziniki isikhathi sokunaka izinto, abangabalandeli bezinto zikaqedisizungu nayo yonke inhlobo yenjabulo efana namabhola, nama-soapy nama-movies. Abangazihluphi ngokulandela umlando, abakhula ngemizimba kuphela kodwa imiqondo yabo ibe isalela emuva. Leli qembu labantu lithunjiwe emqondweni manje lifuna ukusabalalisa ulwazi olungekho ukuze uthumbeke nalabantwana abazelwe manje. Laba bantu bavame ukusekela inkulumo yabo ngazo izinto abazithatha kuyo le ncwadi eyafika nabathumbi bethu. Nakhona lamavesi abasuke bengawatolikile kahle, basebenzisa imicabango yabo. Phela lachaza igumgedlela ukuthi nayo le ncwadi kuthiwa yiBhayibheli yayilokhu ishintshashintsha iminyaka ngeminyaka kuya ngokuthi inkosi eyayisuke isiphethe lapho iyiphi. Njengoba nawo amaRoma aba nesandla ukushintsha iBhayibheli, inkosi esuke iphethe ngaleso sikhathi iphethe umbuso iyalithatha iBhayibheli ibuke ukuthi akukho yini okubhaliwe okuphambana namasiko nenkolo yawo kulo iBhayibheli, ebese iyakukhipha lokho ifaka okwayo okuhambisana namasiko abo. Ingakho iBhayibheli kugcwele kakhulu amasiko amaRoma. Yebo, akhona namasiko ase-Afrika lawa phela kuthiwa aseTestamenteni elidala leli elingafuni. Njengoba lalichazile igumgedlela ukuthi iBhayibheli lihlukene kabili, lingamabhayibheli amabili eBhayibhelini elilodwa. ITestamente elidala incwadi yamaHebheru ase-Afrika, bese kuthi iTestamente elisha incwadi yamaGreki esetshenziswa khona phela ko-Italy nako-Rome. Lolu hlelo lwabantu okuthiwa ngamaKristu ibona abantu abavame kakhulu ukugxamalaza nokususa umsindo kanye nokubanga. Babangwa yini ukuthi benze njalo? Ingenxa yokuthi iRome ngesikhathi ifika kwa-Israyeli yafica zikhona zonke izinkolo. Ngesikhathi isikolonizer u-Israyeli, iyona iRome eyafika nomsindo nemibango yazo ezenkolo ifuna ukuthi kubuse inkolo yayo ngenkani. Njengoba nayo-ke iChristianity kuyingxenye yenkolo yakhona phela eRome ephethwe khona. Ingakho ivame ukulwisa zonke izinkolo lezi izigxeke, inkolo yesintu, amaHindu, Buddhism, Islamic, Nazarite. Igxeka yonke inkolo, ayifuni ukuthi abantu bebe nethuba lokuthi belalele ukuthi ezinye izinkolo zibona kanjani uNkulunkulu. Iye ifune yona ukuthi kube yiyo yodwa elalelwayo, bese kuthi ezintshumayeleni zayo ayichaze ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, ikuphi akufunayo nangakufuni. Kodwa iye ishumayele isikhathi esiningi ngokugxeka zonke izinkolo zase-Afrika, igxeka izinkolo zesintu, Islamic, Nazarite, Buddhism, Hinduism. Yonke into eyibonayo esuke futhi ingayazi, ngoba phela ukuze wazi ngenkolo kumele uqale ungene kuyo bese uyayibona ukuthi le nkolo inhle la kodwa imbi la. Njengoba sonke singama-Afrika, obabamkhulu bethu bathunjwa yiyo inkolo yobuKristu, sonke sikhulele kuyo, siyayazi ububi bayo nobuhle bayo obuncane siyabazi. Manje akulula ukuthi usidide, ngoba nakuyo inkolo yesintu sike sayibona mbijana khona emakhaya yenzeka, nemisebenzi yayo siyayazi. Kodwa uma umKristu aziziningi izinto ozaziyo emhlabeni, ngoba usuke usafana nomntwana omncane osecreche, ngoba phela inkolo yobuKristu lena iyisiqalo.
Uma usukhule kahle kule nkolo uhambe uvuleka amehlo bese uyabona ukuthi bengisasebuthongweni bengilele. Njengayo impilo yalo igumgedlela elathi mase liqala selivuleka amehlo labuye laqala lathatha iBhayibheli lalivula laliqala ekuqaleni selizifundela lona ngokwalo. Seliwususile loya moya oyingcwele wokufunda iBhayibheli selilifunda nje ngqo njengayo inovel. Phela iBhayibheli liyincwadi yomlando futhi emnandi ekhuluma ngezinto ozibonayo ukuthi lezi ngenzeka impela ukuba zenzeka. Ilapho-ke othola khona uma ufunda iBhayibheli ukuthi incwadi yokuqala kuyena uGenesis kodwa incwadi yokuqala eBhayibhelini uDuteronomy. Bese kulandela uGenesis. Ziningi izinto amaKristu angaziqondi njengoba evame kakhulu ukukhotha kuyo le ncwadi eyayishintshwa ngababusi bomhlaba. Njengayo indaba yakhe uDaniel. Njengoba kuye kukhulunywe ngaye kuthiwa wangena phela emphandwini wezingonyama kanye nabo futhi oMeshek no-Abednego esithandweni somlilo. Babefakelwani laphaya, babecolonizwe phela yiyo iBhabhiloni eyaba ngababusi bomhlaba bokuqala. Basuke baphambana nenkolo yakhona eBhabhiloni bona besaqhubeka nenkolo yakhona kwa-Israyeli kamenzi wezulu nomhlaba. Babenqaba futhi ukudla ingulube. Bathi bona bazodla imifino kanye nepapa. Ibhaliwe lo ndaba kulo iBhayibheli. uDaniel uphoselwani yena emphandweni wezingonyama? Wayephoselwa phela ukugcina isabatha nokwenza le mithandazo emihlanu. Umthandazo wokuvuka, umthandazo wasemini, umthandazo wokulala, nomthandazo ka-12 ebusuku kanye nowa-4 ekuseni. Leyo mthandazo yenziwa ngabantu abangama-Muslim nabantu abangama-Nazareth kuphela. Lokho kuchaza khona ukuthi ngalesiya sikhathi uDaniel babengama-Nazareth. Laba busi bomhlaba baqhubeka njalo kwaze wafika sona isikhathi seRome nayo eyathumba umhlaba, yathumba nayo u-Israyeli. Yagcina iphumelele impela iRome njengoba namhlanje inkolo yayo yeChristianity isasabalele umhlaba wonke. Njengoba umhlaba wonke usathunjwe yiwo lamazwe aseBritain, inkolo ebusayo yona phela le yayo eChristianity eqhamuke nabo abathumbi bethu abayiBritain. Ingakho ngisho emsakazweni kwi-media phela kusakazwa ngazo indaba zalo lolu hlelo lwalenkolo yobuKristu. Ngisho khona Ukhosini FM le nkolo yobuKristu iba nesilothi esikhulu. Zinsuku zonke uhlale uthola kukhona izintshumayelo zayo iChristianity ngenxa kahulumeni obusayo ophethwe khona eBritain, okunguyena futhi ophethe yona imedia. Njengoba ubona kuso isichuse lesi esivele lapha phela esabonwa yiyo inkosi yaseBhabhiloni satolikwa uye uDaniel ukuthi sasichaza ukuthini. Njengamanje vele sisathunjiwe nenkolo futhi yethu ithunjiwe njengoba sisangaphansi kwayo iChristianity yabathumbi bethu. Kodwa sisabheke kuwo phela umbuso kaNkulunkulu lo litshe phela elatolikwa uye uDaniel ezofike lishaye libhidlike yonke yento ezinkolo zakoRome, libhidlize ngisho ukhisimuzi uqobo lawo bese kuba khona inkolo eyodwa umhlaba wonke okuzobe kuyinkolo kaNkulunkulu. Sihlukane nale nkolo yopopayi ephindaphindana nento eyodwa elokhu ithi alikho linye igama. Kanti into enganamsebenzi yonke leyo into efunakalayo umthetho okumele sibuyele kuwo, umthetho kaNkulunkulu. Ngoba le nkolo yeChristianity yakuthandwe ngaphansi kwesisekelo sokwethusana ngesihogo ukuthi uma uphika leli gama uzongena esihogweni. Bese uqhubeka lokhu wenza amasiko aseRome aphambene nemithetho yakhe uNkulunkulu. Niyoze nidlulwe yibo abathu abasaphila ngendlela uNkulunkulu ayebadale ngayo. Yibona abantu abasethubeni eliyingqayizivele abangase bebone umbuso wezulu. Wena uyosala kanjalo lokhu kumemeza igama uthi alikho linye igama kodwa umthetho ube ungawulandeli. Ukulandela amasiko aseRome. Yonke imigwaqo igcinela eRome engaphansi phela kwayo iChristianity. Kodwa inkolo kaMdali wezulu nomhlaba iholela e-Egypt. Siyekeni maKristu suke silalele ezinye inkolo ukuthi imbono yazo ikubona kanjani uNkulunkulu. Egoqeni kumgedlela nzulu amafutha omkhulu futhi into mina soka phakathi. Amen.